noma isefike la into yakhe ufika noma kuthiwa ngasiphi isikhathi athathe into yakhe ahlale kanjalo makabonga uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu kube kanjena makabonga uNkulunkulu. Abazalwane ngenzela ukuthi
Sengiyazi ukuthi sesiyafika khona, sesiyafika khona. Nami mase nithinda kanje sesiyafika khona kumashepisi. La nje sifika khona. Yabona mase sekuthiwa isithi into kahle. Izinto ekhaya nje. Wahla thu. Bazalwane ngiyabonga kakhulu sesifike khona impela. Ngicela ke ozokhulumela asakhuluma sonke kuzolusa. Ngicela kusiyabonga ngokasi. Ngimilana ngithunyiwe nami ngithunyiwe ngobhuti nobaba singaba kwambokazi. Asazi kahle kahle ukuthi kumele sithini or siqale kuphi. Kodwa nathi sizomakanye nabakwaDlamini esingazi nathi ukuthi kumele sithini kubo. Njengoba besiqala uhambo ebesithi siyaqala nabakwaDlamini. Ngebhadi ke uNkulunkulu yena ubone ngelakhe isayidi. Silimele kakhulu, angifuni ukuqamba amanga, asikwazi ekumele sikusho. Silimele kakhulu ngosibali siyabakwambokazi. Sithi nani kwaDlamini nathi silimele njengani. Siyabonga kakhulu sithi uhambe kahle ngwane. Beluluhlu uhambo okuluthathile besisihle isiqumo ukusithathile nabakwambokazi. Besimbona beseyibonisile kithi ukuthi umuntu onjani. Simangele sidumele kakhulu. Sibe sincane isikhathi sinaye. Sibe sincane isikhathi senjabulo esisibonile azivezele sona siyabakwambokazi. Sithi nje uNkulunkulu uhambe kahle ngwane. Besikuthanda kakhulu. uNkulunkulu akubusise la ukhona. Siyabonga.
Amen. Ibhalwe yimi. Bazalwane sengenza sengeqeda Ikhadi engizofunda kubhalwe kanje. Thumela wami sokhaya isikhathi esibe naso nawe sibe sincane kakhulu. Kodwa uthando nemfudumalo ongikhombise lona lube lukhulu. Usishiye ngokukhulu ukuzuma. Besinezinhlelo ezinkulu kakhulu kodwa ke kwalile. Ulale kahle ngwane. Mina nezingane siyohlezi sikuthanda. Ubuyikho konke kuthina. Ngiyakwethembisa izithembiso zethu soze ngaziphula. Abantwana ngizobakhulisa ngosizo lwakho. Ngiyabonga iqiniso ongenzele lona. Angisesuye umama kaBoy kodwa bese ngingumkakho. Iqiniso lakho kimi libe likhulu. Ulale kahle ngwane. Uyohleze usenhlizweni yami. Ngiyohleze ngokuthanda yimina umkakho uMaseko. Bazalwane siyabonga. Niyayizwa into emosho umbulali. Siyabonga bazalwane. Into engiyithanda kakhulu umfowethu uHlophe uyajwayela ukuthi ma etshela abantu athi kuyasetshenzwa
dlalwa la bazalwane kukhona mfowethu Khumalo abantu ngelikhulu beqiniso kukhona abantu esontweni ungazi uzulenza iphuthu uzuthi nami ngiyobe kunje ngalezi lelo phuthu yabona nje bazalwane mawujwayela umbhede sonke sinembhede futhi masilala kuyona ithi thofu sonke ayekho umuntu olala phansi sonke sinembhede yabona mawujwayela ukulala uthi nawe thofu bazalwane nathi sithi thofu uthi yabona esenzela ukuthi singahubhani ngeso singahubhani kabi uDlamini uyisebenzele lento eniyibona la ebusuku kugcwala ethendeni awangangeneka ebusuku so bazalwane imisebenzi yakhe eyenza ukuthi igcwale isiphambano ngempela bayiphi sofika vele khona engibehlulayo ochili ngiyabehlula vele ngithi le kuzofika nochili nomkakhe mina nginalo ukuthi ngempela ngifike ngime nami eduze kwakhe bazalwane ukhoza bazalwane ngomshado wenza umhlolo wathi ndoda nayi imali nginikelela wena nami noDamo ukuthi shade mngani wami kanti uDamo uzoshesha ithola hayi ngigejile mina sengiyahamba salani kanje usana babili mina sengiyaqala ngiyokhokha bazalwane so bazalwane uDlamini bazalwane ulimale kabe esekhombini sinathi hayi umfoka Khrefu somlandela akasekho sengivalile bengenze njengoba ngikuphi isikhathi bengenzela ukuthi amakholwa adihamba nawo ngoba bazalwane uma emndenini uvele kuthiwa amakholwa akho yabo bazalwane ngenzela ukuthi amakholwa yabona namhlanje ngiphethe uhlelo ngiyena umzalwane ngithi ngamakholwa laba bazalwane ngicela uzokhulumela insizwa zebandla zonke bathi kucelakala uNjabulo Hlophe zonke insizwa
Amen. Ngizokhulumela insizwa zonke. Amen. Angizange ngiqale ngomama futhi ngitake ibona bayiqala. Amen. Bazalwane, ngizokhuluma nje khuluma insizwa zonke zase Antioch. Amen. Silahlekelwe kakhulu bazalwane. Ngifika la Angikwana bengakholwa impela. Sengikhale waze ngadela sekurathi. Kuno ukudla babukubheka. Ngibabona ngithanda imoto. Into yababa wami ngithanda imoto futhi. Ukuze nginazi ilo yababa kwami 24 wathi kunesidingo siba 24 kwakunobaba babesontana ababethi bamfeka owachaza ukuthi la imondo kuzungezwa kuze kuncibileke ikhekhe ngaxa-ke ukuthi kuzungezwa kuze kuncibileke ikhekhe kanjani ngathi angifuna ukuyibona abantu abazungeza kuze kuncibileke ikhekhe hayi ngafika kudala-ke kwakunalento ekuthiwa amakhasethi uma ubuka lapha kwikhasethi angithi uma uyibuka nabantu kuphazamiseka baba useshiya bengenela kuyaxolisa sengizama ukukhathula nganothisa le ndoda yayinde senta yabo uma usubuka uwedwa bese ubukusisa ngaze ngabuza le ndoda engaphumi ubani igama lakhe ngoba mude lo muntu uqamile kodwa akaphumi ngaze ngathola ukuthi hayi udlamile ngase ngithola umusa-ke bazalwane wokwazana naye ngenhlanhla-ke kuyasontelwa ekhaya wayesefika-ke lo mfowethu into yadala ukuthi sizwane naye ngizwile beyibalula kancane inhlonipho into nje yadala ukuthi sizwane sithandane naye kwaba inhlonipho ngoba la inhlonipho bazalwane iyabiza inhlonipho iyabiza kakhulu so kwabiza ukuthi lo mzalwane sizwane naye ngizozama ukugoqa igama ngoba khona izingane bazongizwa labo abadala abafunda amaBhayibheli kunencwadi kaJoshua 2 amanye amadoda ethunyiwe inhloli ukuthi ayohlola kunowesifazane owayonakele kakhulu ngokuwa kwamehlethu babondosi amen owasindisa lamadoda wafihla ophahleni sake sahlangana nowesifazane onjalo nalindoda amen awuthi ngoxa kancane amen sahlangana nalo mfowethu nalo wesifazane bangizwa labo bafunda amaBhayibheli ngakho ingane owafihla amadoda kaNkulunkulu ophahleni lathi sahlangana nalo wesifazane konjani yabona-ke uma nizohlangana nomuntu onjalo niyathuka weza lo muntu weze emotweni yabona-ke eThekwini konakele bazalwane mhlawumbe akufana la iThekwini lonakela ngempela uma ukudla phakathi kwalo
Ukuzalwa nokuhamba hamba kwesisikhathi komunye kuphela. Ekhabeni yalo. Manje sibudlelana nendoda ekhabeni yalo. Khona la siyakhona. Amen. Wayeseza losifazana. Uza ngasewendini lakhe lo baba. Yazi ngisathukile nami ngisabuka phela amehlo ayabuka nami ngisabuka. Ithi le ndoda phuphu shasha hlophe vale wendini hasana. Itwenza mina. Ubaleka kanje. Bathi samba konakele soncola sahamba kanjani. Amen. Nayo ke into engicela ukuyicacisa encane bazalwane. Ngihleli kushunyayelwa lapha ebusuku. Naphakathi neinsuku benginalento yokuthi umfowethu ungcono ugulile. Bengisho njalo bazalwane sengiyajika. Amen. Ningixolele mndeni wakadlala kodwa nizongizwa ngithi asiqaleni singaqali ukuthi asiqale kuJesu. Amen. Azange agule uJesu. Amen. uJesu ndani akazagula agula nje. Wenziwa kanjani? Agula. Bese lithi thina sifane naye. Ngifuna ukuzosho ukuthi abazofana noJesu nabazoba nguJesu sobafika lesikhathi sokubulawa leqiniso. Amen. yeah Ongeke kulindeke ukuthi bagule. Usathana azolwela ukubaxola. Asifikanga isikhathi sikaDlamini cha. Elama ngikahle kumahubo. Lithi wamasha umuntu. Esayihlulu waze wayibala insuku zakhe. Wayinquma lingakafiki nololodwa. Uma usuhamba naye incwadi lithi wayibala zaba u70 eminyaka. Bese lithi odlulela ngale kwa70 safikelwa imjunju enyameni. Base ufunda kuSamuel lithi uqamba amasu ukuthi oseqoshiwe la. Angabe umxoshwa uDlamini uqoshiwe bazalwane. Kodwa inkinga usathana ushomile ngoba akayena umxoshwa. uNkulunkulu ngoba ubambe lento yokuthi ukuphila kwakhe bekuKristu, ukufa kuye kuyinzuzo. Alibonge usuzile singabona bonke amaqhawe bazalwane ophethe abazange bakhulule babula. Manje thina sothuswa yini bazalwane? Ngoba lithi ngesithwele njalo imfawo sikabani emzimbeni yethu kaKristu. Okusho ukuthi nathi asihlome uqonde unjalo ukuthi nathi ngelinye lamalanga sizohlaselwa. Amen. Angabe ungathishwa ukudutshulwa. Angabe ungathishwa ukugwazwa. Uma ugwazwa uhlala eqinisweni. Uma ugwazwa uhlala eqinisweni usasekhaya. uNkulunkulu alibusize. Sengiyaqeda kakhulu bazalwane. Ngicela ukuthi endaweni mawukhula kunabantu osukhula amwabo futhi kunabantu osubukela kubona. Engekho umuntu owabukela kuyona usukunenkinga ekhanda. Yabona makuthiwa nje akekho umuntu othi mina Mahade uyabona ingekho ingane ethi ngifuna ukufana nomama Maduli. Inkinga leyo. Ufuna nje hayi ukuthi kuyabheda. Bazalwane ngicela ngizothi nje 1 2 5 minutes ngiyabazi ukuthi basha
nami ngikhulele phansi kwabo uDlamini bakhulele phansi kwabo ukhulele phansi kwabo so ngicela uba uNdosi bese kuba ubabubheka bathi 1 2 ukhulele phansi kwabo labazalwane ngicabanga ukuthi kufanele basho ukuthi hayi ube njani kulo umfana hayi esontweni la ade soda khona la mayefika namanye amakhona
Sibonga ithuba abazalwane lokuthi sibe namazwi siwashoyo. Inkulumo yami ihlala kabili bazalwane. Uzama ufikele umfana ngo-98 ulandwe ubhuti uJuda la eNatal. Walandwe ubhuti uJuda la eNatal. Benayo lensizwa lebeceleni kwami mabefika lekithi ekhulu. Iqiniso lokuthi ke uzama ufike lapha efaka ijazi ekhulu la. Mayesineza edlule eduze kwenu kushaya umoya. Engakwazi ukuzungeza kahle nje. Amen. Lokhu ukuzungeza sekuzungeza namhlanje ukufundiswe bese sisondele ethulani ngaleso sikhathi. Akabonga uJesu. Inhliziyo yami ithintekile mangibuka enye video lokubefaka abafowethu la eyayidlala ngomhla ka-24 kuDisemba ngo-2010. Ngalo langa kwakuyisigqugqo sika-1. Ngibuka insizwa ngoba mina ngike ngaba umphathi wensizwa nje. Ngaphathi insizwa ngoba insizwa ezakhula iphethwe yimi eDikapholi. Ngambona phakathi kwazo ngibuka zonke. Ngambona uNkulunkulu ukuthi angisikhiqizangi isiyoni esiphuza utshwala. Ngibuka nje lezi zayoni ezayiphethwe yimi nobaba lwamfana na ubaba lwamfana wayesemncane kakhulu. Anginasi sayona esaphuza utshwala. Uma khona ophuza utshwala namhlanje into nje singayazi siyazi nasimo. Ufikile kimi lomzalwane mayisuka mthuzi la ebuyeni eGoli. Uke wahlala isikhashanyana la. Wasuka weza kimi ekhaya. Wathi bhuti sengifuna ukushintsha impilo yami. Zama impilo isenze njani? Wathi hayi kade ngithi ngiyazama ngehluleka bese empeleni ngithi ngeke ngisasa. Kodwa ngiyabona ngeke umlungele ngingenanga umfazi. Ngathi hayi mfana wami uqinisile. Vele nami ngihlala kubiza ngomfana noZofu. Mase ngithi ke mfana wami hamba ufuna umsebenzi. Lento yokucabanga ukuthi abantu bazongena ubaginqela ibhodlela bese ucabanga ukuthi imali zethola lapho. Sibadala kulento kamoya asikaze sibe nenhlanhla yokuba nemali eningi ngalokho. Hamba usebenze lokulo nkosikazi. Ushilo futhi noma esemlobolile. Bese nethemba ngemacikwane ukuthi izoba right. Cela uphephise la umndeni kaDlamini. Umndeni wasemachumeni macikwane. Lasinika ipole right. Asinika ipole right. Asiyisoli ngalokho. Nginevese ecela ukuyishare ke bafethu ngoba isikhathi amsifishane. Ilapha Izenzo chapter 27 verse 44. Bengicela amakhulu ufunde ngoba ngiboni kahle lapha. Verse 44. Asifunde bazalwane verse 44. Nabaseleyo bafike abanye ngamampulangwe abanye ngezinye izinto zomkhumbi. Kanjalo ke kwenzeka ukuba bonke baphumele emhlabathini besindile. Ungathi umbhali walento wayesevele yena ekwenye indawo. Usethi ke nabaseleyo kufanele bafike. Uthi ke abanye bayofika ngamapulawu. Usethi ke nabanye bayofika nangokunye. Usethi ke kodwa ke into edinye nje. Konke lokhu kwenzakalela ukuthi wonke umuntu aphumele emhlabathini omileyo. Ithi ke into kimi Macikwane. Ungathi befanele wonke umuntu olendlini azi ukuthi njengoba esasele nje
kukhona la alindele khona ukuthi uyofika kanjani asazi noma uyofika ngani akwaziyo. Umbhali uthi kodwa nosasele nje fanele azinto eyodwa ukuthi kusafanele kube khona iplango azohamba ngalo. Njalo mfoka Dlamini ngibuka le plango alele kulo. Usethi abanye nangezinye izinto. Kodwa konke lokhu kufuneka kusinike ingqondo ukuthi akunandaba ukuthi uhambe ngani, kodwa inhloso ukuthi mayisefikile ngaphesheya kukhona umhlabathi owomileyo. Noma ngabe sihambe kanjani, kodwa into kufanele sibambe ukuthi ngale kukhona umhlabathi owomileyo. Angivale ngamazwi athi laba bantu abangu-28 ezenzweni okuthiwa abasemelitha bake babona isimanga. Ake sikhulume nabo. Bathi beyihlalele nje amacingwane babona olwandle kuqhamuka umuntu nje ephuma emanzini. Babona nje bona behlele babona kuqhamuka umuntu nje. Babona kuqhamuka umuntu nje. Hawu, lo muntu nami qhamuka. Njoba uphuma emanzini ufike lana. Abantu basemelitha babona abantu bephuma olwandle bengabazi ukuthi bafike ngani. Ngoba into abade behamba ngayo ifele olwandle phela. Kodwa abantu akade behamba ngomkhulu bona baqhamuka. Kodwa into abade behamba ngayo yaphelela endleleni. Kodwa bona baqhamuka. Kodwa into abade behamba ngayo yaphelela endleleni. Kodwa bona baqhamuka. Lalelani bazalwane ngifuna ukutshela. Kunabantu abangazi ukuthi soqhamuka noma ngabe izimo esihambe ngazo zibuhlunga ngani. Kodwa sisazoqhamuka. Ngiyabizwa bazalwane. Sisazoqhamuka. Soqhamuka izinto bezisitshayile zisilimazile. Ngoba impilo yethu macingwane ayipheleli la. Kunomhlabathi owomileyo silindile ngaphesheya. Yingakho ke iyona usithina mfowethu ngomendlela abakhethiwe izwe laphezulu. Kathethi. Siyababingelela abazalwane egameni lenkosi. Hayi bazalwane silimele thina kakhulu siwumphakathi nje noma Mondlo noma iZayoni. Le ndoda lena uma ubheka njengamanje kusuka abantu abagungumana umhlaba ngoba ubehamba yosikhonzela nafika khona aziveze ukuthi uyiSayoni, aziveze ukuthi unenhlonipho. Ngiyabazisa-ke le nsizwa leni yenye yezinsizwa ebesingayikhuza esiguqweni. Lo ubengakhuzwa kodwa mayese uzwile umoya uzosho ukuthi umoya uthini. Ngizothi namhlanje einsizweni eyikhona la magungumana umhlaba ake simfezeni uNkulunkulu manje, ake simfezeni uJesu ngempilo esiyiphilayo. Singekho kuphi, singekho esontweni noma isiguqweni, kodwa ake simfezeni uNkulunkulu. Ungaqashi, singakuboni ukwenza izinto zokungakhona kodwa ube uthi yakholwa, ngoba sekufanele manje kufike ezingeni elithi mangabe ukholwa uvela usukume, ngisho abahona sukume, angalivuli iBhayibheli athi ngiyangibona ngiphila impilo enjani. Avale iBhayibheli ahlale phansi. Le ndoda ibimveza kakhulu ingxenye yokukholwa. Kunezwi ke elilapha ekukhumabele lona nje mafisinyane mfowethu. Cela sifunde bazalwane incwadi yeSamuel chapter 22 verse 11. Isihloko sithi iqiniso nombono. Verse 11. Ongalungile makenze njalo ukungalungi. Nongcolileyo makazingcolise njalo. Kepha olungileyo makenze njalo ukulunga, nongcwele makazingcwelise njalo. Ngizosho njalo nje. Iqedile indlela yakhe, wonke umuntu osukuma uyanqoba. Kodwa ngizothi ngoba siyabona amacingwane ukuthi sesifike esikhathini sokugcina. Kwenzeka izinto esasingazazi izokwenzeka. Ngizothi namhlanje uma umuntu engafuni ukuthi namhlanje ngomsebenzi walensizwa namhlanje ashintshe impilo yakhe, bakhulumile ngezinto engeke ngizibale. Ngizothi namhlanje akushintshwe impilo zethu thina
esiphilayo sizothi uyadela wena osulapha. Ngizothi namhlanje okalungile-ke macikwa nasake ngani manje. Asake ngani, qhubekele into zakho. Thina siyazi sibhekephi. Okalungile qhubekele nokungalungi kwakhe. Asake ngani manje, asake ngani bazalwane. Kodwa ngabe uyama kancane mfowethu ngiyacela. Okalungile wengathi okalungile makaqhubeke nokungalungi owenza ukukhohlakala akaqhubeke nakho. Kodwa thina siyazi siyaphi. Ngeke ngene ngakodwa hlophe. Ngizothi namhlanje kulo msebenzi wale ndoda okalungile, hayi go ahead. Futhi ngeke sakhuza. Bakudosi. Stand now asakhuzana. Ngoba siyakhuza bese nisaka ku Facebook. Nithi senza amakhosi. Ngeke salikhuza namhlanje. Wena siyakeka namhlanje. Kodwa thina nabafuna ukubukela kithi esifunde kubo bhuti bethu ukuthi inkolo iqhutshwa kanjani siyalandela thina. Asancenge nje. Asincenge. Kodwa ngabe uyanginika Thembu mfowethu uyangihlaba namhlanje. Uyangihlaba mfowethu. Okalungisile nabafwabo. Uyangizwa manje. Okalungisile nabafwabo. Okalungisile nomndeni wakhe. Aqhubeke. Abahola abangalungisene bebodwa. Abaqhubeka sabancenge. Hayi lini sikhathi. Yokulenga. Hayi baqhubeka. Dubiso. Lungisa la mahambo asekhona mfowethu. Ngoba senidutshiwe. Asancenge manje. Bacinga ndosi asabancenge manje. Sikhathele sithi siyaphakama. Ngicela umuntu ebumva. Manje umvumo wodwa usikhatha nale ndoda. Bazalwane ngizoshotsha umlando wodwa ngale ndoda. Ngilapha ekhaya ngiyagula ngelinye ilanga. Wangena ekuseni. Nje. Wafuka ngikhulekelwa ngenzele amanzi. Nakho namanje ngibili. Kuningi ngakubanga mfowethu lo ngibhlungu bazalwane ngalensizwe. Ngibhlungu kakhulu emndenini okwazami ngiphephisana. Hawu babadlala. Yazi ukulinyalelwa isipande kubhlungu kangakanani. Ngangibona mina ubaba ongizalayo ukuthi waye babhlungu kangakanani. Hayi ngizothi phephisa baba. Indlela isaqhubeka. Kodwa ngiyaphinda babudlaleni ongalungisi akaqhubeke njalo. Ngizofuma nje into ebesiqhathana lo mfowethu.
Ngenzela ukuthi ngenzela ukuthi ngaze kuthiwa umoya akazange ngithi siyathandaza akazange awulande phansi yabona umfana lo ulekelwe yithini akazange awulande phansi wathi eqala nje
wathi sifuna ukuthi umoya uzongena izulu segoli ezolisi bazongena izulu funeka kini khule kuchele umbilobo bavela abadlali ositolo bathi igama lakhe umbilobo langena izulu sidlala so bazongena ukuthi ke ubabzondi abe nisi emva kababzondi basengibaningi ngempela 3 minutes emva kababzondi ngicela ubabunkosi egoli bese kuba ubabuzwane umfundisi uZwane general bathi nje bazana bese ngenzela ukuqhubeka nenkonzo base ngicela bafuna sengimile usuke kubalwe kimi amen bazalwane kwaZulu sibonga i-choice kababa nomama leyo ubawo wakwaZulu amen bengichazela nje lokho ningakhokhi lutho ngiyabingelela babumadlala nebandla lonke lase-Antioch mphathi wohlelo nezinto eziwu-2 engizoyikhuluma ngodaba ezenyama nezikamoya amen ngicela nje ningahlabeleli ukuhlabelela ngiyakuthanda kakhulu akungigulisa amikho allergic kukho amen ngifisa nje ukwazi nakho lokho akuphuma futhi nge-red card kukho ngama nje ngoba ngidedela abanye ngiyabonga ngicela ukungena ke mphathi wohlelo South Africa yonke ngiyayibingelela ngoba ngicabanga ukuthi kanjalo namhlanje ngiyabingelela South Africa amen ehlanganisa udabo amen ngoba ngizothi ngibale eGoli ashode eCape Town ashode eDurban amen Amen. Nakho ke ngifuna ukusho sebekushilo abanye okuningi ngodaba kuyikho kodwa bashiya lokho udabo uma esefuna ukuthatha ubevele equthu akazange athathe kwezinye indawo uma eqala nje efuna ukuthatha umthuzi wathatha equthu wathatha uMandlovu wamshiya uMandlovu wabuya wacabanga kahle ukuthi angabuya athathe kuphi wabuya futhi weziquthu akazi ke nomkhona nomthusa bamadlala kuloko ake siyabonga ke bazalwane kusho ukuthi ke iquthu uma efuna ukwakha lo mfondo wayebona nje ukuthi isakhiwo sakhe sihle angasithole equthu nalokho akubongwe nje nalokho siyabonga ke bafowethu angazi sizathu ukuthi siphi kodwa umoya oyingcwele ngumkhomba nje equthu mayisefuna ukwakha angengene ke kulento yezwi akukuningi engizokusho bafundisi ngishiyane homework eyodwa baba uMadlala nabazalwane nje bonke nabafundisi abakhona bonke base South Africa ngithemba ngwakwaZulu induzo uthethwa khona i-choice kababa nomama leyo kodwa lento ka choice kababa nomama yangikhipha mina kwaZulu yangisa ukuthi ngihlangane nalo mzalwane ngize ngimazi kahle ngase ngingena kulento yozalo lukamoya uzalo lukamoya kwakunesikwa sakithi kwaZulu sasidliwa kahle hle ifuna ukuthi kusheshe ngicela ngizokuvula amavesi akhona amavesi maningi sasikhona isikwe sasi amen ngifuna ukuthi ke uma usuthuzile ukudla isikwa impela babhelela kuleso sikwa uzufele kuso ziningi izikwa ezingenakho ukuphila but ngithanda lento ethi uJesu uthi mina ngiyisikwa sokuphila odla mina mihla yonke ngoba siyofuna sibuzane nalesi ngisidla ngogudu ukuthi
ngoba sona sibuye siphelelwe ivelu, siphelelwe isikhathi, noma ngelinye ilanga sithole umhole seyodlisa isalukazi bese siyafa isalukazi sibulawa leso simo. Ukuthi silungile yini leso simo. Kodwa ke izwi ngifuna ukuthi ke asixoxe ngesikwa sokuphila okuphilwa ngaso uphile uzufele kuso leso sikwa leso semihla ngemihla. Ngibonga nje ukuthi afele esikweni sakhe okuyi-choice yakhe ukuthi sinkwa. Ngiyabonga inkosi ithethelele. Amen. Nebandla lakhe ngamagama ukuze lento siyiqonde sonke kumele ukuthi nakanjani sibe sebandleni leli kaKristu, hayi esontweni leli lami nelakho, kodwa ebandleni kaKristu. Ngicina ngalento mfundisi esencwadini yesambulo ejwayelekile, ngiyacabanga ukuthi siyithanda sonke, uthi umlokozi kaNkulunkulu babusisiwe abafile kodwa befa befela enkosini. Sibonga nje lokukufa bazalwane ngoba bonke abantu banenhlanhla, akekho umuntu ongayithandi inhlanhla, kodwa ke inhlanhla iyaphela. Isibusiso sokuthi ufele enkosini ngoba nasi isibusiso lasikhona, and ukufela enkosini akukona lokho esibonayo manje ukufela enkosini, kodwa ukufela enkosini kwenzeka mhlazana wena uthatha isinqumo sokuthi ufe maqondana nesono. Ungabe umshumela oshumela ngami njengami kodwa ubhibhidle ezolweni, ungabe umhlabeleli obhibhidla ezolweni, ungabe umzungezi wezono. Kwaziwe neprofito zakhona ukuthi zonke ziqonde ezolweni ngoba lo muntu oprofitayo vele udla izono akakafi. Ukufa kokufela enkosini. Izwi kaNkulunkulu lithi ke babusisiwe abafile. Webandla kaNkulunkulu akufiwe kodwa kufelwe enkosini. Uma ube nenhlanhla yokufela enkosini, uma ufika lokhu kufa uzoba nenhlanhla yokuthi akusenamandla lokhu kufa. Uma wafikelwa ithuba lokuthi ufele enkosini, ukufela enkosini akulalwa kanje. Uma kufela enkosini kodwa njengoba udli baba nerayisi nenyama, thatha ithuba phela lokuthi ungagugela esontweni, ungaqali ukwazi ingoma zesonto kanti akwafeli enkosini. Isibusiso awunaso usasenenhlanhla nje ngoba inhlanhla iyaphela, kodwa isibusiso sokufela enkosini uzonana naso manje uye ephakadeni. Inkosi nibusise mndeni, nithuthuzele egameni likaJesu. Amen.
ibandla lonke maliphephise egameni lenkosi. Ngiyamazi uDamu, ngiyayazi le ndoda iyodwa ke into besibanga sinoDamu makufika ekuthandazeni. Into bengimlisela yona uDamu, bengimlisela ukuthi why umude kangaka, mina ngimfishane kanti ngimdala nakuwe. Ayibonge inkosi. Phephisani mndeni, ulale indoda yamadoda, akusisithotobala lesi silelela, kodwa lo muntu uyisitsi, kodwa uJehova uzosibonela. Niphephise nonke. Kunento ebhalwa uPauli ebhalela uTimotheo, uthi Timotheo, qikelela ukuba uziveze uyisisebenzi esinganamashoni, esiqondisa kahle izwi leqiniso. Yino bazalwane, uma uphila emhlabeni uphilela wena nabantu abakubhekile, abantu okuzothi uma sekufika lesi sikhathi babhale incwadi ngawe noma bakhulume ngawe. Kubalulekile ukuthi uma umuntu uphila emhlabeni ukuthi uphila kanjani phambi kwabantu. Uthi ke uPaul, qikelela ukuba uziveze uyisisebenzi esinganamashoni, uyingozi umuntu onamashoni noma umholi onamashoni noma umthandazi onamashoni. Angeke akwazi ukuzenza kahle izinto zikaNkulunkulu ngesizathu sokuthi unamashoni. Uthi Timotheo, qikelela ukuba uziveze uthembekile, isisebenzi esinganamashoni. Siphila nabantu, siphila nabathandazi, siphila nabaholi abanganamashoni. Ayibongwe inkosi. Ndeno lapha ekhaya ibandla lonke phephisani indlela esekhuleka. Bazalwane, siyabonga. Sengizokhuluma emva sekufanele kuvalwe. Ngiyambonga uBamsane sesiyeswini, kodwa before singene eswini ngizocela angithi yonke ingane inomzali. Ngizocela umama Bishop athi nje u2 seconds ngenzela ukuthi uvele ukuthi wonke umuntu unomzali. Lo muntu uphuma ekhaya kufanele kuze bekhona ekhaya, kufanele bekhona umzali. So uphuma ekhaya bazalwane. Ngiyabonga nje ukuthi Ngiyabingelela abaholi, ngibingelele umndeni wabaDlamini, umndeni wasemzini, ibandla lonke loKristu Jesu. Nkosi ngibusise, amen. Ngibonga leli thuba engibona nami sokukhuluma lapha ngoDamu. Siphilile nawe uDamu, njengoba ngakwaDlamini nami ngizalwa kwaDlamini. Bethi amen bazalwane. Lokho-ke angimazeli lutho okudlungundlele, kodwa kwemntwana nje uthobile egameni likaJesu, amen. Silimele nje kakhulu bazalwane ngoDamu. Lokho-ke isikhathi saziwa uNkulunkulu bazalwane, bawushumayela ethi konke kunesikhathi sakho. Namhlanje besingazi ukuthi ngalolu suku sizobe sikanje, kodwa uNkulunkulu ngiyathemba ukuthi yena lokusobala konke emehlweni akhe. Ayibonge inkosi. Okungukuthi endleleni yakhe yonke sebekhulumile abazalwane ahambe phambi kwakhe uNkulunkulu wakhe amhole njengoba esedlule emzimbeni. Siyazi ukuthi useyalapha besebenzela khona abazalwane. Sebekhuluma kakhulu abazalwane ukuthi ukukhona lokhu akusikho ukukhuluma nje wasikhuluma, kodwa kudinga inkambo yomuntu ukuthi umuntu uma esekholiwe kodwa adinga ahambe abonakale phakathi kwabantu, ehamba eshumayela ngenkambo yakhe bazalwane. Ushibhile ukukhuluma, sikhuluma imihla namalanga, kodwa inkinga efisa ukuthi besekutheni
umuntu masekhulule kuhambani ukukhuluma ke naye ayibonga inkosi ukuthi masihlangene lapha nje ngodamo uma kukhulula kahle kangaka kodwa kube indlela abephila ngayo ngoba kuyoba yiphutha esikhulumayo kodwa thina kungekho emehlweni kaNkulunkulu inkonzo yonke ephelele isemehlweni sikhuluma ukuthi sibone ngamehlo sabona sihamba kodwa kupheleleyo umdali wakhe bazalwane lapha siyakhona siyokhuluma ngokomsebenzi yakhe ayenzile noma nini noma lihle ngoba njengoba sikhona nje khona kusazominyiwa bazalwane uyaza kuzugcina lapha njengoba kukusi sibahle kangaka sigoba kumnani kodwa khona lapho kuyiwa khona amen bazalwane kukhona lapho siyakhona kufanele sisebenzele khona singahambeli ukuthi ibandla lakithi lihlakale kahle futhi liningi futhi lihuba kahle kodwa umuntu akasebenzele ukuthi lapha ekhona ekhazimulweni abonakale amen bazalwane bese ngosithiyela amabizo khona amagama bazalwane njengoba sibahle kangaka njengoba ngekho umuntu njengamanje wonke umuntu muhle kodwa kukhona lapho siyakhona okuzokhethwa esebizwa amagama elithi njengosi kukhona iy'nkwathi ezabakhulu nabancane bazoba phambi kwehlelo sobahlula ayibonga inkosi ilapho sisebenzela khona bazalwane ukuthi sihlangele kahle noshumayela kahle akusho lutho ngoba ngikhuluma nje mina ningazi kodwa khona ngazi kangcono njengoba sekukhulile nawadamo kodwa khona ngazi kangcono ayibonga inkosi owaze kuqala futhi aze ekugcineni ilapho sisebenzela khona bazalwane asisebenzela uquqaba ukuthi hayi ibandla lakithi masayingene ziyangena haleluya kodwa sibasibele lapha yani ebesizongena khona sigeziwe sibahle ayibonga igama lenkosi hayi ngoba sikahle sigeziwe noma sigqoka amajenata amahle kodwa sigeza insila isigeza insila bazame angayifuni uNkulunkulu ozothi masifika kuya samukele ngokuphelele siyabonga ndodana hambe kahle phambi kwethu amen bazobe nomusa nje nobe ngibona benye ngathi anti yabona umzala wokuba kwakhe bembiza anti ngonakele nje emoyeni wami ngonakele kodwa kusho lutho ma siyohlangana Siyabonga bazalwane sengenze khona sengikhathile ngoba sefana sambe sesemathuneni ngicela ubaba uSishi simbekele ibhola yashaya penalty sense ashaya penalty ngiyamaza ngama
ngiyabingelela ihlobo sami. Amen. Umphathi wami uthi angizokhuleka njengoba ezofundisa. Ngakho ke abanye abazi ukuthi uMadlala siyazana kakhulu. Ukuze afike kulesi stage wedlule ezandleni ukuthi simkhulekele siseGoli. Manje ke lokhu ngitshela kucize ngomtshela ngithi uyiphathe kahle. Manje ke yayazi lensizwa uDamo umfoko Dlamini. Ngiyabezwa bethi khona uDamo Dlamini kodwa ngazi ukuthi uDamo akazalwanga yeye umama ngoba ngifuna ukuthi ukwazi ukuthi manje ngiphephisela abakwaDlamini ngibuye ngiphephisela lapha kuleso sise samthwalayo ukuthi uDamo wayezala umabani ngoba umama wakhe mina angazi. Ngiyabezwa bonke sebekhulumelela ukuthi uDamo wakwaDlamini umama ungaba wabani lo khulumayo Samuel. Sengiyakhuleka ke ihlobo sami. Kodwa uma ungacimezi lalela, uma ungacimezi ukukhuleka mhla khunjulwa wena. Ingane zoze zilanda inkukhu sithi baba cimeza noma mama cimeza ngoba umuntu mayisethula amehla yesabela. Kodwa makukhuleka ucimeza sesiyakhuleka. uNkulunkulu onamandla uzofika noma yini. Siyabonga egameni lihle lenkosi uJesu manje kuzobe phakade. Amen. Macingwane ngiyakubingelela mphathi wohlelo. Angibingelele abafundisi bonke abakhona, izinceku zenkosi, abaphathiswa bemfihlakalo yezulu. Ibandla lonke lika Kristu Jesu ayizuzela lona ngelakhe. Ngithi ukuthula kwenkosi makube kini. Ngokukhethekile ngiyawubingelela umndeni wakwaNgwane, umndeni wakwaDlamini, umndeni woMagembe lapho le ndoda ebithatha khona. Siyaphephisela nina boMagembe sithi kwalile. Amen. Engubongayo noma kunjena ngibonga izwi lenkosi nxa lithi babusisiwe abafayo nxa befele enkosini ngoba imisebenzi yabo iye kubalandela. Imisebenzi ilandela labo abathe nxa befa bafela enkosini. Nalokuthi ke le ndoda ithe ihamba impilo yayo yayinikela ekukholweni, yayinikela kuJesu ukuthi uJesu ayiphathele impilo yayo. Alibonge igama lenkosi. Ukukholwa kukodwa akwenzi lutho ndosi. Amen. Kodwa uma umuntu ezokholwa kuyadinga ukuthi ke isimo nje sakhe siguqulwe. Isimo somzalwane siguqulwe ebese yenziwa yintsha ingqondo yakhe. Kodwa kuqala lapha ekutheni isimo sakhe siguqulwa, kuguqulwa ingqondo kodwa kuguqulwa isimo. Ngoba silapha siphuma ezimeni ezingafani, kodwa uma ungena ekukholweni kudinga kuqala kuguquke kuqala isimo somzalwane
ebese kushintsha ingqondo yakhe, ngoba uma ingqondo ingashintshanga lo mzalwane uhamba unenkinga, ngoba yikho into eyaguquka kuye. Isimo sakhe asiguqukanga, unjengalokhu wayengakholwa, kodwa uma umuntu ekhona siyaguqulwa isimo somuntu nomuntu. Alibonge igama lenkosi. Ingqondo ke besiyenziwa iba yintsha ingqondo yomuntu. Uma ingqondo ingezwanga yaba yintsha, umuntu wakhona uhlale nomsindo, unomsindo ekhaya, unomsindo ebandleni, ngoba kukho kwashintshayo. Alibonge igama lenkosi. Angimazi le ndoda, ngiyazi ingidonsela umuso. Amen. Kodwa ngiyazi nje ithobile idlale meyidlala, kodwa hayi umdonsela umuso. Alibonge igama lenkosi. Ngicela ke ungifundele emvangeli. Izwi lenkosi incwadi kaLuka 24 verse number 13. Cela sifunde bazalwane isihloko esiphezulu sithi abafundi abaya eMaus. Verse 13. Phela ke ababili babo babehamba ngalona lolo suku beya emzaleni othiwa iEmaus ukude neJerusalema amastadiyo angamashumi ayisithupha. 14. Babekhulumisana omunye nomunye ngazo zonke lezo zinto ezehlakeleyo. Wathi besakhuluma bebuzana, uJesu qobo wasondela wahambisana nabo. Kepha amehlo abo abebambekile ukuba bangamazi. Wathi kubo, zindabazini lezi elizikhulumayo ngazo omunye nomunye nihamba na? Basebema benyukubele. 18. Omunye nguKleophasi igama lakhe waphendula wathi kuye, wena uyisihambe eJerusalema ungoyedwa ongazazi izinto ezenzekileyo khona ngalezi zinsuku na? Wayesethi kubo, zinto zini na? Bathi kuye, ngoJesu waseNazaretha obengumprofethi onamandla ngesenzo nangezwi phambi kaNkulunkulu nabantu bonke, ukuthi abapristi abakhulu nababusi bethu bamkhaphela ukunqunyelwa ukufa baze bambethela esiphambanweni. Thina ke besethemba ukuthi nguye ozakuhlenga uIsrael, kodwa phezu kwalokho konke sekulusuku lwesithathu lezo zinto zenzekile. Futhi nabesifazana abathile bakithi basethusile ababeyile thuneni ekuseni, kuthe bengasifumani isidumbu sakhe, bafika bathi babone nombono wezingolosi ezithi usaphile. Nabathile babakithi baya ethuneni bakufumana kunjalo njengokuba beshila besifazane, kodwa yena uqobo abambonanga. Wayesethi kubo, onina elingaqondiyo nenilibele enhlizweni, ukukholwa yikho konke abakushilo abaprofeti. uKristu ubengamelwe yini ukuhlupheka ngalokho aze angene enkazimulweni yakhe? Lapha le ndaba engizoyixoxa kafishane. Abafundi bakaJesu bahamba baya edolobhaneni igama lalo okwakuthiwa kuseMaus. Kwakuyidolobhananyana nje lincane uma ubheka eJerusalema. Bahamba ke baxoxa ngezindaba ezenzakele lapho uJesu embanjwe khona waze wayobethelwa esiphambanweni. Ababoni ukuthi khona le ndoda ebalandelayo ngemuva.
bayaxoxa uJesu uyabalandela. Uma efika kubo ubuza ukuthi madoda ndaba zini lezengaka enikhuluma ngazo na? UKleopas bese ngathi uyanengwa. Uthi lona uyisihambi lapha eJerusalema akazini ngoJesu abambambile bazabamisa esiphambanweni bayombethela wafa nabembona. Amen. Nabembona ethuneni bakhuluma indaba esingayizwa ukuthi uvukile. Alibonge igama lenkosi. Kufika ukunenga athi amadoda bese sinethemba ngale ndoda enguJesu ukuthi yena ozovusa uIsrayeli. Bese likhona ithemba. Umprofeti wakithi bambambile bambulala baze bayombethela esiphambanweni. Alibonge igama lenkosi. Khona lapho engithanda ukuya khona lithi iBhayibheli uma sehlukane izindlela uJesu uthi kubo ushase ngathi uyedlula. Amen. Ushase ngathi uyedlula bayancengisisa. Amen. Bancenga uJesu bathi Nkosi hlala nathi selishonile ilanga akakho munye ebesingahlala naye. Nkosi hlala nathi nakulesi sikhathi bazalwane bekumele simnengisise uJesu ukuthi kunjena kodwa Nkosi hlala nathi. Kuhamba izihlobo kuhamba bazalwane kodwa hlala nathi Nkosi hlala nathi. Lithi iBhayibheli uma esehlephule sebefike kuleyo ndawo uhlephula isinkwa abayadla ayavuleka amehlo abo ukuthi impela lona iyona inkosi uJesu. Ngisho njalo emndenini wakwaDlamini, ngisho njalo emndenini wakoMagembe, hlala nathi Nkosi lishonile la. Akakho munye obengahlala nani mndeni. Abantu bazosho lokhuya nalokhuya kodwa ncengani inkosi uJesu. Nithi inkosi uJesu hlala nathi noma isimo sinjena hlala nathi inkosi lishonile ilanga. Alibonge igama lenkosi. Into emnandi ukuthi le ndoda ithe ihambe emhlabeni kodwa beyazana nenkosi uJesu. Ngoba lithi izwi lenkosi uma nina navuswa kanye noKristu funame kwaphezulu. Ngoba phela ukuphila kwekholo bazalwane kufihlwe phezulu kuKristu Jesu. Abantu bangabheka phansi bazalwane kanti ukuphila kwekholo kukho phansi. Kodwa ukuphila kwekholwa kuphezulu lapho kufihlwe khona kufihlwe kuJesu. uNkulunkulu alibusise. Amen. Siyabonga bazalwane ngenzela ukuthi
awuthunyiwe masi kanjani kodwa ngicela ukuthi izosiza ngicela nje athi 1 2 amen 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 okukhulu ukuthoba sicela ukubingelela umndeni wabaDlamini nayo ihlobo elithintekayo sibingelela ubuholi bonke obukhona phakathi kwethu siyabingelela kuba kumadlala sifuna ukuzosho lokho ebandleni active ngezayo zonke ikhona ngaphakathi sisonke iKZN Zion leadership into esibeke la abazalwane we care about abaholi sila ngenxa yobuholi sithema sizwa noma kusine meeting la sithema sizwa ukuthi ibandla le-Antioch liyahamba sathi ake sisize umhlangano abanye bethu bebhekelana lesi simo
sashiya konke sazokwenza lokudlelwane noma lokhu okuba umndeni because we building into ethi akusizi ukukholwa kuphela singakwakhe ubudlelwane singanakekelani ngoba sesishumayelile kukhona izinto engawadinga amavesi ethi umuntu isona sizathu esisibhekelayo baba umadlala sinawe siyakwazi ubuhlungu odlula kukho sizothi noma iqhawe lakho lingahamba indlela iyaqhubeka sinani bazalwane amen ngicela sibhala amehlo ethu sonke uNkulunkulu obusayo uNkulunkulu omngcwele uNkulunkulu osazi singakabi bikho emhlabeni wasazi wasibusisa wasingcwelisa wasigcoba nanku lomzimba uNkulunkulu wethu onamandla sewuyaphuma endaweni yawo yokugcina qinisa ibandla qinisa umndeni akuthi la uzolala khona uNkulunkulu wethu engcwele kube yiso ukugada isidumbu kuba kungabe bikho yedwa onemicabango emibi ukufeze lakhe iphupho ngegama lika Kristu Jesu Inkosi yethu manje naphakade amen. Bazalwane sesibuyisela umndeni siyabonga kakhulu bobaba bethu senzisana nani ngicela ukuthi kunezintsha ezikhona phambi komnyango laphana ungayiphutha ukuthi masiphuma singanikeli bazalwane lo mzalwane unikelile ngemali yakhe indlela zonke ngiyacela nje ukuthi lokho esikuphethe lokho esinakho sidlule sikushiye bakhona nasemnyango yabonga bazalwane umuntu ucela adlule ngasekhaya ngaphelele holo wonke umuntu adlule ngasekhaya. Listen,